UnguNkulunkulu ekuseni, unguNkulunkulu ebusuku, unguNkulunkulu emini. Amandla akho Nkosi awanamkhawulo. Wenza izinto ezingenzeki ebantwini. Baba wethu onamandla, nasekuseni ngizophefumulela kuwe. Njengokusho kwezwi lakho ukuthi masikhuleke singaphezi. Njengokusho kwezwi lakho ukuthi umuntu ufanelekile ukuthi athandaze. Nakulesi sikhathi uNkulunkulu ngizothi Abba Baba kuwe. Dwala lemfihlakalo, mafungo ngajiki. Wena mdala wamalanga okuphila kwethu. Wena Nkulunkulu ongena mama, wena Nkulunkulu ongena baba. Wena wasithanda Nkulunkulu onamandla singelutho. Elithi izwi lakho walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakho ezelwe yodwa. Igama lakhe nguJesu Kristu waseNazaretha. Elithi izwi lakho Nkulunkulu onamandla is Emmanuel. UnguNkulunkulu sebantwini. UnguNkulunkulu onathi. Nakulesi sikhathi uNkulunkulu wenkazimulo ngikhuphuka neSouth Africa. Ngikhuphuka nabantwana bakho, ngikhuphuka nabangasebenzi. Ngikhuphuka nabadangele emoyeni. Ngikhuphuka uNkulunkulu nababhlidayo einhlizweni. Ngikhuphuka uNkulunkulu nabakhalayo. Ngikhuphuka uNkulunkulu nabangabizwa ngamagama abazalwa ngawo. Kodwa uNkulunkulu sebabizwa ngamagama esimo ababhekane naso. Ngikhuphuka nabo dwala lemfihlakalo phambi kobuso bakho. Iyodwa into engiyaziyo, wena Jehova awunawo umgcomo wokulahla umuntu. Wena Jehova usula inyembezi abantwana bakho. Ingani Thixo wamthwala uDavide elahle uJese, emlusisa izimvehlane endaweni eyingozi. Kodwa wena Jehova waba ngumalusi wakhe. Ngimuzwa uDavide confess athi wena Jehova ungumalusi wami, angiyoswela lutho. Emesunda labasentele besaya. Nakulesi sikhathi Jehova ngizothi ba umelusi wabantwana bakho. Iba umelusi walaba abakhalayo. Iba umelusi Nkulunkulu kulabo Nkulunkulu ababhlidayo. Abanye Thixo bayabhlida emishadweni, babhitreyo ngabayeni babo, babhitreyo onkosikazi babo. Kodwa namhlanje egameni likaJesu ngithi moya engcwele iba induduze epheleleyo. Abanye Nkulunkulu bashonelwe, babhlunge emoyeni, babhlunge enhlizweni. Ngizokhuleka ekuseni njengokusho kwezwi lakho Nkosi uJesu ukuthi wena awushisodwa kodwa ushiya ndomoya engcwele. Elithi izwi lakho uyosiduduza ngendaba ukuthi ubonile ukuthi siyokhala, ubonile ukuthi siyobhlida, ubonile ukuthi uNkulunkulu siyoshayeka, kodwa washiya nomduduzi. Nakulesi sikhathi moya engcwele ngiyabakhulekela, nakulesi sikhathi intandane ngiyazikhulekela. Hula masuntha labaya abangakwazi ukuthandaza ngikhuphuka nabo. Mandoko shatamaya li apakadoshentelebesiya ri apakadoshka brahandelebesaya ri apakadeske brehentelebesaya lama atakadoshaya ri apakadoshke brehentelebeya ri apakadashka brahandelebesuya. WeNkulunkulu kusayophela unyaka, abanye they are discouraged, baphelelwe ngamandla. Ushintshile, uyoshintsha unyaka, kodwa uNkulunkulu impilo zabo ayikashintshi. Kodwa namhlanje ngiyathandaza egameni likaJesu ngithi wemoya engcwele bapha amandla okukhuphuka, bapha amandla okuwela nabo. Ubabonise uNkulunkulu namandla ukuthi noma uNkulunkulu impilo zabo ingakashintshi, kodwa umphefumulo wabo awukashintshi, umphefumulo wabo awukafi, umphefumulo wabo
baye emangcwabeni umphefumulo wabo awukho ethuneni. Baba ngiyakhuleka nakulesi sikhathi bapha amandla Jehova. Baba oshanamando koshaya bakhombe Jehova ukuthi abekho esibhedlela kodwa basaphila. Bakhombe Jehova ukuthi noma bangasebenzi kodwa uNkulunkulu bayaphila enyameni, bayalala uNkulunkulu namandla badlile. Ramakadoshaya li apakadoshi namaya omazondele besaya. Abanye uNkulunkulu bebathandazela izingane emishadweni yabo kodwa ingane abayitholanga. Kodwa namhlanje ngiyathandaza babonise uNkulunkulu basaphila, basabambene emishadweni yabo, basengakahlukani egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. UNkulunkulu ongamlahla umuntu, uNkulunkulu ongabathela bakhe, uNkulunkulu omahlombe akhe amakhulu. Urabashantele besaya lamando kosaya remendo kosaya. The devil is a liar, Christ is the truth. Abanye uNkulunkulu namandla isitha sibavala amehlo sokuba ungrateful, bangaboni izinto benzele sona ku-2024, bangaboni uNkulunkulu ukuthi ubahlengile emgwengozini zemigwaqo, ukuthi uNkulunkulu bahlengile abathakathi befuna ukubathakatha, abathakathi bebagubhela amangcwaba kodwa Thixo wabathwala basaphila. Oh basaphile egameni lika Jesu. Ulamasunta laba bakhombe uNkulunkulu induduzo ephelele. Urabashandele besaya henemesunta laba kapha. Abanye Thixo basesibhedlela since from January up until December, baloko balele esibhedlela baphila ngemishini. Kodwa namhlanje ekseni ngiyathandaza ngithi weJehova uNkulunkulu ophilisa izifo enyameni yethu, baphilise thwala lemfihlakalo. Ngibiza igama eliphezu kwawo onke amagama, igama lika Jesu Kristu waseNazaretha, elithi izwi lakho ngemivimbo yakhe sasindiswa, ngemivimbo yakhe siyaphiliswa. Nakulesi sikhathi ngithumela izwi esibhedlela, ngithumela igama lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngithi uNkulunkulu bakhumbule Nkosi yamakhosi, bakhumbule Mbusi wababusi. Unamashunthele besaya urabadashka brahanto lobosaya. Angeke kuphele lo nyaka basasesibhedlela. Ulamandashka brahandele besaya. Angeke kuphele lo nyaka Jehova ungabakhumbulanga bayothola ama-interview, bayothola ama-calls egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba ngiyathandaza, baba ngikhuphuka nabo beblida benjalo. Abanye Thixo banomoya ukufuna ukusibulala, ngikhuphuka nabo. Rimakato shanta labaya likadoshka brahande. Abanye uNkulunkulu namandla uChristmas abazi ingane zabo bayithengela ngani, kodwa namhlanje ngithi Jehova uNkulunkulu obonelelayo, bonelela phezu kwempilo zabo, bonelela thwala lemfihlakalo. Abanye uNkulunkulu ophilayo uDisemba basi bayohlane, kodwa namhlanje ngiyathandaza egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngithi wena Jehova uNkulunkulu namandla owasibonakalisa ku-Abraham ezobulala unyana wakhe osele yedwa, baba wethu namandla waveza incama inkosi ibulawe, u-Isaac angazange asabilawe. Ulamasatha praya wamemeza u-Abraham wathi nguJehova obonelelayo, bonelela nakulesi sikhathi phezu kwey'mpilo zabo. UNkulunkulu
owamultiply izinkwa ehlane kunganayitofu nakulesi sikhathi uNkulunkulu multiply in their lives. Ulabrakasaya unguThixo waveza amanzi ehlane ulambrakapaya kunganamifula. Bengizokuna namhlanje uNkulunkulu bavesela imithombo yemali ulamasunamaya elebrekesaya phumelelisa amabhizinisi abo ulabrakaba elemesuntelebesaya basula inyembezi baphamandla baphakame njengokhosi riabakatakata remeke brekesaya leso ibeletho eyivalekile uNkulunkulu sivule wena Thixo wavululwa ndlondbofo hanamante kesunda lamaya. In the name of our Lord Jesus. Urabasentelebesaya ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi ungizwa njalo bayobona isandla sakho bayobona imimangaliso emesuta brakata randeshke brehetekete. In the name of Jesus konke okuzokwenzeka empilweni zabo ngithi udumo namandla nenkazimulo lungo lwakho besula inyembezi ubahlekise njengoba wahlekisa uSara esemdala engabathola abantwana kodwa wamkhumbula wahleka. Nabo uNkulunkulu bahlekise nabo uNkulunkulu bathwale in the name that is above every other name. Ngiyabonga Nkosi ukuthi ungizwa njalo in Jesus name, amen.